Nakho sesifikile la enyangeni. Yena uyathanda ukungiletha ey'ntweni lezingazisi yazi. Ngaphela beyizosiza le therapist. Iyasiza. Ayisizi i-therapist. Kuhlulekile i-therapist yakho. Anisho wena uhluleka kubekezela. Hayi. Nami ngithi kade ngiza kobo therapist bakho, therapist ko gym bakho ngizile. Nami ke manje ngithi ke angeke lethe inyangeni. Yabona? Ngabe kuzawusebenza na. Mina ngifuna bese uyayisola ne. Ngisola ngani manje? Uyisole le into lengiyithembile lezinto zakho zinye. Abona ke leze khona. Umagejageja lo. Umagejageja lo. Yabona from 9 round uya ku 3 la uya khona uya ku 2. Umagejageja sikhuluma ngayo. Yabona ukhokhovula. Yabona? Asimela. Ngima sisekhuleka. Khulekile ekhaya. Wena kumbe ubasa. Wena kageja owageja abantu bethi bayageja obageja wena kageja. Hayi bageja yena. Wena kamageja geja ezokhala lapha. Eyu madoda. Akaphuma phela mina ngidiniwe inyawo zami zizwa. Awume inyanga le. Yokushintsha manje ubomkhofu manje ngoba wazi ngakhuluma nomini la. Wena owahlula abantu bekuhlanganyela. Wena osebenza ngegeja ensimini. Usebenza manje akasasebenzi nebantu. Ma, yabona. Oh, hayi. Sikhulekile. Sikhulekile ka. Mina ngihlele emotweni. No. Hey, ndodana. Sekosizo lapha ngani noma singenephi? Ngingena la isangweni. Shonaphi? Shona ngala. Oh lapha. Oh, asingene. Bageja. Hey. Umama ugqoke ibhluku lapha ngani noma besekhohliwe angangena kodwa. Akhuleka. Nje ngoba usuzwile. Amaplan akho konke lawo ufuna vele ukujika. Awuthi uzolokhuza lana. Akekho umuntu ama-therapist kunalezi zinto ngiletha. Akekho umuntu ojikayo la. Lapho mina bangipayidisela nami nginathi. Akekho umuntu ojikayo la. Yimi lo engangijima, jingiswa uwena nama-therapist akho, nama-gym akho. Anisho kube wabekezela kuma-therapist ngabe ngiyakuzakele manje. Uzofaka uqhatho. From 9 round uzoya ku 3. Uqhathwa mina. Phela bazobe kwehlisa lento oyiyona. Ngoba wena unenkinga wena. Yimi nenkinga noma nguwe. Unenkinga wena. Wona nenkinga. Yimi unenkinga? Yebo nguwe. Ake sizinyanga izothini? Ake sizinyanga izothini? Sobona ukuthi ngibani oyoqatha. Wena lamandla akho awukho wedwa wena la kuwena. Awukho khona izinto onazo wena. Ngifake bakhayini ke ngifake bakhayini lesikhathi ngiphuzisa inyongo. Ngifake bakhayini. Ngizithatha mina izinto. Kodwa izosho inyanga namhlanje singene. Inyanga izosho ukuthi wena ukho. Ngeke ungitshela ngosuku ungafuna ama round omnani. Yini ama round omnani? Yini ayikho normal lonto leyo. Lezo zinto ayikho normal lonto leyo. Ungahamba uyephi baningi abafazi lana labayifunayo. Ayikho lonto. Ikho. Mina ngathandana nomzamo. Unomzamo wayefuna thungo osuku. Unomzamo uyazama. Mina ngingwenzeni ngiyenza. Ngiyenza mina anginazi ilwane mina. Futhi masuka la siye esontweni bakuthana unamademoni devil. Devil nation. Wena ufuna sihlanganise konke masonto ngaba ama-therapist, inyanga, ama-gym. Akukho ngeke sikhambe. Makumele uthi sesibhedlela uyohlinzwa. Ukhishwa lo-9 rand, uyohlinzwa ukhishwa u-9 rand, kusala u3. Ngeke ungitshela ukuthi mina iqolo lami libhlungu nje 9. Ngeke ukubone lokho. Ungawahlinza ama-hormones. Ayahlinzwa. Angazi kodwa ke makumele kwenziwe kumele kwenziwe lokho. Asihambe nesikolo siba ngumsindo siba umsindo la. But nama-definition. Nama-definition mina. Ngizawujika. Awujika uya manje. Wena baba usangiboni yazi. Awusangiboni.
Ngibona nje ugqoka ibhulu ukuthi kahle awufuni ukuze wazi kahle isikole. Izinto. Okay. Akuhlale mina futhi la eduze kwenyama. Wena ngena hlala. Khumula icathulo. Hey. Ungani wena uzigcokile? Okay, woza. Yo. Hayi. Solo mina umuntu akakafiki la. Uyeza kanti uyini Hayi. umakeja Sina sithola yena hleli pha kumele sithola yena hleli phansi. Kumele mina ngiyokwenza imali. Kumele ngiyokwenza imali isikhathi sikho. Awume nikwenza imali unenkinga. Umakeja ke lo. Ngifuna ukutshela ukuthi mina ngangahlanganyelwa abantu ngoba kunamathenda angaka uyu makeja. Ngangahlangana abantu bengafuni attend bahlangana nama AK40 inhlokohle bethi bashithi ngiphethe into kamakeja. Ngathi ngi-invisible. Ngisho bani makeja inyanga ngempela mina ngiyazi. Nawe maye. Yabona basifike la. Sifike kamphela ndaba. Siphela ndaba la. Uzona. Hey, hayi. Uyaphosisa shame. Sanibona. Hey, Yebo hey, umsebenzi mningi. Hey, umsebenzi mningi. Awume wendoda. Ngoba phela angithi mina ngize kubaba umageja. Ngibona qhamuka wena manje angisaqondi ukuthi Ubaba, ubaba usalokha nje. Usayolanda amandla olwandle for 6 months. Akekho baba. Nkosi yami. Hey yabo. So ushiye mina la ekhaya yabo umkhaleni isigodlo sami esincane wasibika emadlozini. Kuthi hayi omageja abadala bangilekelele emsebenzini yami engizoyenza. Akusuya naye nomuntu lo. Umageja okwayenza notho inyanga yolanda amandla. Ngoba inyanga zonke hlezi ziyothwasa mayibothi uzophinde lo yolanda amandla olwandle 6 months For 6 months. Ngiyabona mageja. Funa njani? Awume. Akuyona indaba yotera. Akuyona uterapi lo. Ngiyabuza Akuyona uterapi lo. Hayi mageja uzobuya stilo kakhulu lapha. Awuzobuya stilo kakhulu manje. Ngoba ngitshela mageja omunye umuntu mageja. Ngibona ukuthi lo muntu yazini. Usawuyongichazela ngene izitori zakhe zemali. Asiqhubeke ngale manje sekulapha wena. Awukulapha mina sengikezwa ngani. Fala mina ungadlali ngathi ba. Awukhuleka. Mina ngazi babo wakho. Awukhuleka. Ngazi babo wakho. Awufike la ekhaya nje awuphephile. Noma ungathola ingane encane la ekhaya. Woba nje usipheke sonke. Usho kanje? Hawu, khuleka. Hayi silapheke empatho. Silapha. Engabe ubhudukhala ngani? Hayi. Kahle. Njengoba ubona silapha nje. Yimi ngilethe nanko. Umama uyagula. Uyagula. Umuntu ogulayo. Awume wena. Ugula ngiphetho yini? Umuntu ogulayo. Yabona? Ngiyakuzwa. Uyagula njengoba ngithi uyagula nje. Hayi. Angathi lesi futhi izifo ezichazwa kanjani. Kodwa ke ngizothanda ukusisho. Umama unamandla. Unamandla amaningi. Wenzani unamandla uyakushaya yini ekhaya? Ubeka isandla okanye. Hayi ukushaya ngeke ngisho ukuthi ukushaya Nkosi yami. Wenzani? Uyabona umama lapha ekamelweni. Ayunamandla amaningi man. Namandla amaningi. Hey musu lokha shisha. Hey. Imoya emibi le. Umama umuntu onamandla. Yabona? Unamandla amaningi kakhulu. Uyazwa? Unamandla ufuna ukutshela mfethu ukuthi hey angiyazi lento. Uyabona ukuthi noma kade silale senzile lento yenziwayo. Angivusi intatha kusa. Athi ngathi ubaba akasuthanga kahle. Hayi. Yes. Athi angimaye. Ngimaye. Nalokumaya kwakhona ungangapheli. Ngimaye kuze cishe ukusa ukuthi. Kuthi mfowethu nawe yazi mase izinto zilele. Cha,
ulwa nakho Ehlukumeza. ukulala kwaso. Ehlukumeza. Wenza yonke imigilingwane ukuthi ayivuke ngenkani Nkosi kuze yami. kumaywe. Ngeke bakhala emsebenzini uthi angisakwazi ukuma isikhathi eside ngoba Ufiphethele. iqolo lami libhlungu. Yazi? Ngiyamaya. Ake sihambe sedolobheni athi angimaya. Njengoba kade sisiza lana nje siza la. Khona lapha Mayini. phakathi emgaqweni. Wamaya. Ufuna ngimaya. Ngeke. Ngosuku ufuna ukuma 9. Ngimaya. Angikwazi ukumaya kangaka. Bathi-ke hawu nganisiza. Hayi. Awuthi Asawusize mhlawumbe. awuthi siyibike la kumagejageja. Ikiliba. Sizwe ukuthi bangathini umagejageja. Mina ngiyafika ku4. Ngeke ku9. Awuthi sizwe ukuthi ubaba usiphatheleni umagejageja. Asizwe. Khuluma mfana khuluma. Hawu. Awuthi sizame kokuqina ke. Yabona madimona akuvutha nje ikhosi. Koma demon. Hayi khona ngeke. Akuvumi. Lo sesi unemoya lo. Ya, into ade ngiyibuka. Akabe yahlale ngalalo sesi lo. Uyahlale ngalalo sesi lo. Unemoya iyasinda imoya yakhe. Isikhundla sami siyasindelwa nje lana. Soyithatha ngenye indlela ke manje. Ya. Soyilanda ngomthandazo. Awu ayi Singena ngomthandazo manje. Yabona wena uhamba endlini zamageja wena. Ingamane liphuphe we. Ngamane lisondemini, ngamane liphuphe we. Awungeza Die coconut donuts, die coconut donuts, die times 3 so fast. Die first the boss, the papa, die tota. Die don't the boss, the test to ma. 3 times 7 times 3. Oh man. Oh shit. Oh, times 7 times 3 times 4. Oh, Kakati donuts. Makecha is calling the Kakati donuts. 3 times God, dice, Yeah. 3 times God, that's door, man. Oh, dice, door. Oh shit, dice, door. Hey, Makecha is calling them people. Amen. Aye. Sekuzwakele. Uyathola amen. Hawu ngiyathola. Ngishuthi lana mnumzane. Ngakusiza la. Ngananka amanzi. Anka ke amanzi lawa athandazeliwe la. Yeah. Shuthi lamanzi lawa uzowaphuza ekseni ugeze ngawo. Uphinde waphuze emini ugeze ngawo. Nantambama kanjalo. Yena bese tholana kwaphela. Inkinga kahle inaye. Umama mshuthi lana ke uzomshiya la ekhaya. Sithi nje ukusebenza naye nje inyanga ezintathu nje kuphela. 3 months. 3 months nje kuphela. Wena ke kobe Yina naye futhi mhlawumbe ungayichaza lento. lo mama lona unabogoga abathathu. Okay? Ya ilwane moya. Abagoga abathathu njengoba bathathu nje. Oyedwa ufuna 3 round. Njengoba basho ke yena ukuthi ufuna 9 round. Oyedwa ufuna 3. Oyedwa ufuna 3. Oyedwa ufuna 3. Njengoba ke athi ufuna 9 round. Ugogo ngamunye. Ufuna 3 round. Obakhipha laba besibili. Usana lo yedwa Nkosi yami. Lo yedwa ke ngingakwazi ukuthi ngimelane nalo yedwa. Manje Shuthi ke laba babili. awumi. Laba babili ke yibo abalwayo. Ukuthi wena awukhona ukubanika izinto abayidingayo. Azana nenkinga. Bathi ke Azana nenkinga. Kodwa ke bona ngoba sesithola inkinga. Awuthi ke. Shiya thina madimoni. Ngafaka balini namadimoni. Ayi. Bakhuluma geja. Khuluma Bakhuluma geja abavikela abantu. Khuluma Mageja. Sesithembe wena engozini. Injengalezi. Siyami. Khuluma. Hayi. Ngoba usuyitholile nje inkinga. Hey, mageja. Hayi. Awamshuthi lana kahle. Njengoba ngikutshelile ke ukuthi uzokwenza kanjani. Ekseni uyaphuza, uyageza. Mina uyaphuza, uyageza. Kanjalo. Yena kodwa uzosala for 3 months Mama noma for ke 6. uzosala la for 3 months. Mawukuthi ufuna uku-eda wena singathi 6. Akasale for 6. Akasale for Uzobuya umlande ke wena. Limxilonga. Uzobuya umlande nje wena. Yabo. Aw, mageja. Sesithembe wena ba. Hayi. Akasali la. Hawu uzosala umama vele. Komele esalile lana but komele before esala komele uchathe wena ba. Uchathe khona la ekhaya. Uchathe uye futhi umama.
Khathi uye umama nje yaba. Akulolonge nje. Ngishilo. Hayi. Ngowenkinga. Ngoba ngaphandle kwaloko nje yawu. Angisezwa. Kufanele ukuthi siyadlala. U-strong baba. Angisezwa kahle. Hey. Anginankinga nokuchaza. Kwaye manje kumele ngikhathe uye. Ya, mina khathi uye. Hey, yasishintsha ke lento. Yabona mama thina somsebenza nje. Yabona le round ofuna awu9. So wehlisa nje so abe mathathu. Futhi amathathu maningi kakhulu. So wathatha nje u1 no half. Anele nje umama usuku lonke. Nangakusasa futhi angahlala ngafuni lutho. Nasoka. Athi nje uyena uright. Ngiyakuzwa umuntu. Kwaye manje inkinga enginayo lapha. Ile ukuthi manje kumele ngikhathe uye. Mina khathi uye ngaphandle kwalokho hawu. Ayangazi. Ngishilo ukuthi inkinga nguwe. Akusingimi inkinga. Ay ngoba ngiyadinga usizo. Ngiphi indle ukukhatha? Ngikhathi uyayazi mosingale ngale ngemumva. Akeza ngikhathe. Ngoba cha lona usizo ngilidinga. Ngoba ngiyabona ukuthi uzowumuza baba ngenxa Yalo mama. ngoba yasihamba khona nje ufuna lento. La sihamba khona ufuna lento. Yabona? So hayi angihambeke. Ngedwa la uzokhatha uwe. Akhuleka. Wazongikhatha angithi uyangikhatha. Ukukhatha khona ngale. Sokuma mama. Hayi khuleka. Was. Sokukhatha ngale ukuthi ukhatha khona ngale. Akhuleka. Akeza ngikhatha. Ngizonilandela Wena mina. uyasala kodwa lami uyasala wena. Ngizonilandela safuna ukubonga kumagejageja. Alright. Kodwa wena uyasala wena. Wena lana ke la usala khona. Uzambona. Asambe ungikhatha. Vele manje magejageja ngifaka emfundweni yawo uyazi. Asambe.